Sanibona guys, another day, another story. Ngiyaqolisa ukuneglect kangaka nganiyeka nje. Ngaphuma kini ngazuthi akaze ngene. Another day, another story. Ngithi mina guys nikuphi ke? Nikuphi? Ugeli esulela ingane yabantu ngenkinga zakhe. Kuthiwa ke ugeli wayekade nje ethandana umuntu kanti ushadile. Hayi kuthiwa bathandana nje kwabamnandi but umuntu unomuntu wakhe yabo. Hayi bathandane-ke uRich nje ubhuti uney'mali zakhe yabo nje umenzela yonke into. Kanti unfortunately ubhuti uzovedane eshone yabo. Meshona angazi kanjani but wamshiya nesinyama ugeli. Mshiya nesinyama shuthi nje ugeli ebone nje ukuthi into zakhe zimnyama ayikho nje into ehlanganayo kuvalekile nje yonke into nje ayihlangani. Guys, be extra careful ngabantu enilala nabo. Hayi ugeli azabona ukuthi no man axoshwe ngisho emsebenzini yonke akuhlangani lutho nje vedane nje bemnyama ukushana nje kwalobhuti impilo yakhe vedane ishintshe completely. Hayi uthi ugeli vedane abone ukuthi no kumele ngisukume. So hayi asukume uthi ugeli asukume-ke ahambe-ke aye kalentuzane-ke kumthandazi onyanga whoever isangoma wayakena. Uthi hayi mefika khona afika ayichazeke inkinga ukuthi hayibo nginenkinga kade ngithandana nomuntu washona. Ekushoneni kwakhe izinto zami nje zimayakayaka. I don't know whether uyena or mina onenkinga, angi-understand. Hayi simtshela ukuthi no wena unesinyama umuntu wakho washona wakushiya nesinyama. Hayibo wathi ugeli hayibo kanjani? Athi impela wena kwamele ugezwe after kushona umuntu wakho but awukazi uzugezwe keke. So unaleli ifu nje limnyama uhamba nalo and kusazoba worse. If you think ukuthi lokhu kukhulu, wait until ulinde lokhu kukhulu kusayo. Hayi athi ugeli ngizafuna ukubona okuzayo, cela ukubuza ukuthi ungangisiza kanjani. Hayi imiyaleleke inyanga imtshela ukuthi lalela umfana nje uzofika kwena noma imupho zokushela mqome same time nihambe nizame ukuthi niyolala same time ukuze uzokwazi ukuthi ukhiphe lento le isale kuyena because iyona yodwa indlela engaphuma ngayo kuwe. Angeke ngikwazi ukukulapha, kumele ngineze into ozoyidla musuzolala nalomuntu mase ke ushiya kuyena ke lesi sinyama lesi mase nayo seyoyibonela ukuthi uyosikhipha kanjani. Hey bafana vulana amehlo. Uthi ugela unangempela ke aphume ke ahambe kaye enyangeni uthi nje ngine stress. Uthi kodwa amtshela ukuthi nje lowo muntu ungabe umuntu omthandayo ngoba uyohlupheka impilo yakhe yonke until mhlawumbe naye azasukume but it's something ukuthi uhamba uyispread uzoyishiya komunye naye mekuthi umuntu okholela into ezezulu uzoyidlulisela komunye. Uthi ugeli nje kuvele kuqhamuke umfana angisheli ngalelo langa. Uthi vele ngithi hawayinosa. Uthi ngithi nje wazinosa ngiyeza manje no part 2. Uthi ugela afike-ke umfana nje ezama ukumshayela ke yabona. Uthi nje ngivele ngibe easy. Shuthi abe easy kakhulu in such a way ukuthi hayi umfana azathu ukuthi hayibolona ithi into yakhe yabo ayena usefuna nje uthandane manje nami useyakhombisa ukuthi une-agenda. Manje umfana is smart enough to realize ukuthi hayi ngeke lo girl mase sefuna ukungiwela kangaka yabo. Hayi acikeke-ke ebona ukuthi hayi ngeke ayisebenzi lento le yalomfana. Hayi usevedane ekhumbula ukuthi okay uSaturday namhlanje endiziyawa. Usavedane ehambe eclubini kaKindi aqonde engayihambe yedwa ayi clubini afika ahlale yedwa a-order something to drink nje ayihlalile. Uthi hawu weza umfana wazomjoyina usingasi uthi mefika umfana uright usebenza kahle unemali amxoxele nje nangekubo ukuthi uyena nje support system yakubo yabo nje wenza sure ukuthi abantu ba right uresponsible yabo umuntu nje bese right nala eclub nje uletho ukuthi nje uzoyidistressela kodwa nje akayona negroovist ngaleyo ndlela yabo nje umfana nje uhlelekile usebenza kahle yabo nje uthi hayi ngiyabonga ngibe nakho ukumzwela but ngikhumbula ukuthi hey nami ngineyinkinga zami. Uthi hayi ke umfana ke esizongihambisa ke ekhaya. Uthi hayi ngivume ke uthi hayi mabefika emotweni bedumelane nomfana bekhisana benzeni
hayi kugcine okunye kulidela kokunye begcine-ke bethi bayalala akhumbule ugela ukuthi umfana akhumbule ukuthi ayikho into yokuyivikela la emotweni. Sathi ugela akunankinga vele kwakumele alale nomuntu ngaphandle kwesivikelo. Athi ugela akunankinga uthi hayi kube ngazi ukuthi yabo sebeyahluleka ngempela ukuyibamba. Hayi umfana avedane alale nalokheli ke vele ama-numbers base ba-exchange-ile. Hayi ehambe ehlukane keke. Hayi umfana ebe attached to le ntombazane because wayemtshela inyanga ukuthi engabe saphendelana nalowo muntu komele alale naye once mase kuyaphela. Umfana yena usehleze efonela intombazane ibanga isicefe ivedane imblock. Memblocka ayikuhamba isikhathi nje engezwa lutho engazi lutho ngomfana but nayo into zakhe iqale zibe right abone ukuthi okay lento engangiyoyenza kushuthi iyenzeka noma ingabanga right but nje kwaqala kwashintsha wathola umsebenzi yabo nje waba right nakubantu waqala waba nogazi wathandeka yabo waba nje umuntu emva kokwenza le nto eyishiwe inyanga ushuthi wathatha isinyama sakho ayishiya kulomfana. Hayi kuthiwa ke umfana I'm track it down ugela azamthola kuma social media platforms alentuza amsendele inbox athi mfethu ngicela ngiphi number yakho ngidinga ukukhuluma nawe ngiyaphuthuma. Ugela nje ngiignore yonke indawo because ngiyabona izilofana ungizela nenkinga ke manje. Hayi angitrack njalo everyday mfana yangisele si please sisingicela nje ukukhuluma nawe ngiyaphuthuma. Hayi uthi ke ngize ngimnike inamba umfana usomfana into awayikhala wangifonela wangitshela ukuthi ethu nginenkinga ever since ngahlangana nawe izinto zami zimayaka kubhidlike yonke into angisasebenzi sengiyahlupheka uthi nje akuphela nje isikhathi singakanani nje kade ngiyabonga ngihlangane nawe izinto zami ziyabheda nani so angi-understand ukwenzakalani kanti umfana kushuthi wayeseyilevele umuntu wayozwa kwatshenwa ukuthi khona umuntu alala naye kanje but kuyena akekho clear yabo ufuna anganoma ayifuna confide noma confess noma wayifunani. Hayi uthi ke umfana ke isinto manje ngivedane ngicike nje uthi amtshela wathi ethi mawukuthi ngempela khona office ukungitshela khona ngitsheni khona ngizokwazi ukuthi ngithole usizo because angisalukuthola usizo. Ugeli ngamblocker ngashintsha inamba ngenza sure nje ukuthi nje no more yezwa yini no more because wayekwazi kuba umfana uthi ayifika ngisho ukuthi ngempela singaze ngihlanyela angikwenza ngalutho mina because the day umdrop wahamba umdrop akubo so wayekwazi kuba so amtshela ukuthi ungaze ngihlanyela mina ngikwenza ngalutho futhi angihlangani cela uphume kimi. Uthi ke kuze kube namhlanje akazi nomfana sewasizakala noma akasizakalanga but nje wamshiya kanjalo ke umfana waziwa up naye wabona ukuthi ayikho lento alokhayizela kule ngane but nje waluza yonke into manje ke uthi nje ushawa utouch because akazi ukuthi kwagcina kwenzakaleni but then futhi ayikho indlela angamsiza ngayo naye uNkulunkulu usizo isizayo.